Isiphithiphithi man. Munyambos. Cha, ngifuna ukumtshela akuyena usathana. Umoya ngcwele amanga. Hayi, ukhona uShembe. Shembe uzalwa kwaKhumalo. Lalela. Akayena umoya ngcwele. uJesu. Shembe uzalwa usiphuma kuDavide. Munyambos. Ukuthi wena amanatha amaningi angayo emhlabeni angadlala into ikhese ligogeka keligulu efunde impala. Okay, babunyambos. Sombatha nje. Babunyambos. Ngathi lo moya kaShembe uyehlela kusibongo sabo ngoba akwenzakala ukuthi kutholakala ukuthi kunowakaKhumalo noma okamabunda noma okashabalala. Lalela ke ngikuchazeke lokho. Uyabona mfowethu lapha kwaIsrayeli. Ngokutshela nje ngqo. uNkulunkulu ngilethe. Abantu abalabe beqinisa abathi. Balifunda iBhayibheli ngoba banalo incwadi. Lalela. Jesu ubona bathi Shembe. Bayafake ama-fake lawo. Okay. Lalela. Mangibingelele lapha emakhaya. Welcome like khaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with the boom content. Igama nguGift Mabunda. Bafethu niyazi maniphethe mina ayonke into nje ihamba kahle. And you know I'm always trying by all means ukuthi nginilethela amavavavum. So you know uma ungaka subscribe no asekele igama lo subscribe. Uma ungaka subscribe vele usubscribe ngoba nangithi subscribe uvela ukhohlwe. Ngcono wenze sure ukuthi uya subscribe and be part of this family. Yazi ngihlala ngiphethe indaba ezimnandi and I'm a one person engizokulethela abo baba like khaya ngibayekisa imisebenzi yabo ezindlini sizoxoxa indaba because bafowethu ziningi indaba ezicocwayo noma ziningi inkolo ezikhona but because siyasaba ukubuza we end up abanye benu niyakholwa la nikholwa khona but uma ngakubuza ukuthi why uphethe into eso awuna understanding ukuthi why uphethe into eso ngibona ubaba ephethe into eso ngibona umama ephethe into eso so namhlanje we make sure ukuthi like I will invite the all religion so now I also invite you St. John's baya request abantu bathi ake ubiza inkolo yama St. John's so we are also requesting kizonke inkolo ezikhona ZCC wozani ke sizoyizwa why nifaka izipelede kahle why nifaka amabhutsu uyabo because sometimes kuba ngenye indlela uma igcekwa into kanti ayizange ibuzwe so siphelele opportunity ukuthi masibuzeni emibuzo but anyway niyazi angihlali ngedwa ngenza isiqiniseko sokuthi la ekhaya ngiyenza sure ngihleli nabantu phakathi kwami ngivumeleni bafowethu ngamukele nabo abo baba ababili phakathi kwethu babambatha kunjani se Awu ngiyaphila kakhulu. Uyaphila? Yes. Awubingelela ababukeli, bukelela ababukeli bambatha. Ngiyabingelela ababukeli, ngiyabingelela ithandwa zami ngegama lenkosi uJesu. Amen. Ubambatha ukhona ke namhlanje bafowethu uzomela inkolo eyamaKristu. Viva inkolo yamaKristu, viva. And also ngapha sinobaba, ubaba uNyambozo. Kunjani se? Awu, siyaphila kakhulu Gift. Yes. Abangakwazi ubaba ubani ubaba umthetho lo umshumayeli wasebandleni lasebuhleni bamaNazaretha phansi kwenkosi uNyazi yes ngakho ke ngiyababingelela ababukeli bonke emakhaya angithokoze babu Nyambose mangibonge mina personally usuka kude from eDurban eThekwini wathatha ama flight wagibela amatekisi wagibela imoto ukuze uzofika la siyabonga baba ukuthi wenza isiqiniseko sokuthi ufikile noma sibhadalile nje kodwa siyabonga hayi siyakuthokozela baba siyakuthokoza yes siyabonga babu uthi ubuya under uNyazi ne silapha phansi ebuhleni bamaNazaretha lapha ekuhleni phambi kwenkosi yamaNazaretha uNyazi futhi kube inkosi yamaNazaretha uNyazi bese kuba amakhosi bese kuba abefundisi bese kuba abavangeli bese kuba abashumayeli thina ke sikulolu hlelo lwabashumayeli sinabashumayeli bonyazi lwezulu yes bafowethu lapha uma comment nikhalile nithi anisiletheleni abonyazi amaNazaretha sizoyizwela ngoba esho umbambatha ngathi bayahena yabo so namhlanje siniphathele the original amaNazaretha wakubuya ngale kunyazi so be ready namhlanje ziningi indaba esizoyithola namhlanje but before siyakude baba uNyambose yini inkolo
yamaNazaretha noma ngithi inkolo yonyazi singayidefine sithini? Inkolo yonyazi lwezulu inkolo enhle ngendlela esimangaliso ngoba ayisuki kuShembe unyazi lwezulu kodwa inkolo eyafika noShembe. Into edidayo ke neyenze ngaze ngathanda ukuthi ngibe la. Inkolo yamaNazaretha kunomehluko phakathi kukaShembe umprofeti onyazi lwezulu. Onyazi lwezulu lo umprofeti. Kodwa umoya lo wobuShembe awusiwona umprofeti. Igama elithi Shembe igama lika moya oyingcwele owathi uma wehla ezulwini wehla kuNkulunkulu uze emhlabeni. Yafika yehla lenkolo la emhlabeni yehla ngesandla. Ngicabanga ukuthi lapha ngokweBhayibheli lento ufuna siyichaze lento ukuze abantu bekwazi ukuthi bayiqonde bayibhekisise ngoba ifika ibadida abantu njengoba namhlanje kunendidandidane ukuthi kwenzeka kanjani unyazi luthi luwumuntu luphila kuthiwa unyazi luNkulunkulu. Lento ibadida kakhulu abantu kanti lapha leyanto kaShembe ikathathu. Ngelilanga uShembe umkhulu onyazi inyanga yezulu baka bathi abantu begcwele lapho wayesethawungu. Ngiyabonga amaNazaretha basenigijime nonke nazogcwala la ngoba nilandela mina. Ithi ke inyanga basebethi abantu amen. Inyanga yezulu hayi anilandeli mina nilandelane noShembe ni. Bathi abantu amen wasethi anilandeli uShembe nilandela lo owamthumayo. Ngicabanga ukuthi ama video maningi aphethe lento engisho. Sure. So manje ke sinoShembe la abakwaShembe babe ngabantu bakwaKhumalo. Fanele kucace lokho. Abomntungwa. Kwakungabantu bakwaKhumalo la. Yes. Kodwa ngalesikhathi kuzokwakheka ubuShembe kwaba intombi yakwaHadebe. Zazi isithupha lezi intombi. Zazi yotheza izinkuni leHarrismith. Into esishayako ngaleli bandla. Leli bandla selingama millions. Iyodwa into elilimazayo. Ukuthi alikaze libhalwe iBhayibheli laleli bandla. Manje that's why kuba sengazi ukuthi into yakho ayisili iqiniso. Okay. Yeah, kanti leli ibandla linemisebenzi eminingi eliyenzile futhi emhlabeni. Sure. Ngicabanga ukuthi amakhosi awakwazi ukushiya indawo zawo ayoguqa landela umuntu. Ingekho into ekhomba ukuthi kunesizathu balandela uShembe. Abantu abagcwele lapha abangama millions. Iproblem yalela bandla iBhayibheli lakhona elingekho kuphela. Kodwa yonke into yakhona iqiniso ba. Siyabonga baba uNyambosi. Uyayichaza indaba yonyazi ukuthi namakhosi impela yamlandela unyazi. Not amakhosi kuphela kodwa nama millions wabantu. Ama millions ngama millions abantu. Ngabe kuyilokho kumenza ukuthi abe uNkulunkulu noma abe umoya engcwele? Angibange ngisaqeda lapha ake ngithintela kancane. Yes. Ngalesikhathi lo muntu edla imbali le ntombazana yakwaHadebe ngoba ingakayidli lembali yavele yanuka lembali phakathi ehlathini yayiphunge lihle. Yayisibona ukuthi hayi ezinye intombi lapha mazigeza ngifica la zizoyithatha lembali ziyigwinye. Wayesebona ngona ayithatha ngoba ezwe iphunge layo elihle kanti yisu kaNkulunkulu. Sure. Wathi mayigwinya lembali ekusukumelele kwase kuthiwa akuyona imbali oyidlile wena. Lento oyidlile wena udle umuntu wasezulwini ozosalwa emhlabeni ongumoya oyingcwele. Igama lalomuntu obizwa kuthiwa uShembe. So uShembe oyinyama. Lo Shembe umoya akakwazi ukusebenza ngeke uShembe sesihlalweni. Sure. Lento fanele icace kahle. uShembe umqalo wendlela uyilento ebizwa kuthiwa i-omnipresent. Ukwazi ukuthi elapha aphinda atholakale kuzo zonke indawo. Leyo nto iproof iningi kakhulu yabona nje basingabashumayeli nje unyazi alihlali nathi emathempelini kodwa lapha sithi sihlele emathempelini sibeke imbenge la abantu beza kufika amaZayoni kufika amasheshi athi umuntu ekusuku ngiphupha uShembe unyazi lwezulu. Sure. Kwathiwa ngizonika ehamba nogogo wami ongasekho. Kwathiwa ngizomnika ugogo wami bamdubula ngesibhamu. Kufanele sizovala inxeba lakhe la. Ugogo wami wahamba ethuka uShembe umqalo wendlela. Manje udinga uzocela intethelelo la onyazini. So uShembe umoya ukwazi ukuvela kubantu ingakho ubona le yanto ingafi. Uyabona unyazi lwezulu baselilandela nje. Ngisho ngafika isikhathi namhlanje kuthiwa luyahamba emhlabeni. Kodwa lo moya awufi.
ungena komunye ngeke yabona mawubuka amaNazaretha ngesikhathi umqalo wendlela ekhanda lenkolo amaNazaretha ngicabanga ukuthi mhlawumbe umqalo wendlela kuye mark estimator washiya amaNazaretha eza lapha mangaphosisi mangapho la ko 100,000 mark estimate sure kodwa ubabilanga emva kwakhe washiyela ko 500,000 ubaba inyanga ezulu uwashiye estimate umhlaba wonke la ko 5 million ubaba uThingo uwashiye ela mangapho siko 10 million kwaze sasuka ezantsi ethempelini sesasuka wathi baba akuvulwe phezulu uma sifika lapha phezulu wayesethi ubaba uNyasi besi half lapha phezulu eklini wayesethi uzophela 5 years obusigcwele yonke le ndawo baningi kakhulu abantu abezakho so lento the more yanda so kuyacaca ukuthi ayiphethwe ushembe wenyama ushembe wenyama iphela isebenza ngaye ngoba ayikwazi ukuqhamuka izivelele nje bukhoma uma ungafunda incwadi lapha kaExodus ngithi 33:20 la uNkulunkulu etshela uMoses khona ethi Mose umuntu ongabona ubuso bami akakwazi ukuya phile so uNkulunkulu uma ngabe ezofika emhlabeni uyayasebenzisa umuntu uyabona uJesu Kristu mhla efika la uJesu wayekabili gift fanele lokhu kucaca kwazeke emhlabeni wayekabili ugift uJesu wayekwazi ukuthi kwesikhathi mawuqhamuka uthawu umfundisi bese ethi usholani kimi mfundisi ngoba umfundisi babona usesizulwini yabona wayekwazi ukuthi ukumbiza umfundisi wawukwazi ukuthi ukumbiza ngenkosi wawukwazi ukuthi ukumbiza ngomprofeti wawukwazi ukuthi yena uqoba ayishintshela yena ngqo uJesu Kristu abuze la abafundisi bakhe begcwele athi manje ngibuka abafundisi bathi abantu mina ngubani bathi abanye hayi wena ungomunye amadodana abaprofeti bathi abanye wena uJohane bathi abanye wena hayi so manje muyibheka lonto uPetro wayesephendula uthi hayi wena uKristu indodana kaThixo ithi indoda uJesu siyabonga kuwe Petro ngoba wena akubonakalisiwe kuwe inyama le negazi uyayizwa into engizama ukuyichaza gift akubonakalisiwe inyama negazi ngakho ke wena Petro ngalakhi ibandla lami la yes ngakho wena Petro uyidwala ngalikhanda mina ibandla lami ngawe wayeqonda ukuthi uJesu angaba isisebenzi sakhe esiqinile akasathemba sure so manje ke inkolo leyo kuNazaretha idinga ukuthi masochaza sichaza ushembe umoya so ushembe umoya no Jesu noNkulunkulu into ezintathu ezihlukene lezo fanele abantu beyazi lento le ngoba mangasilehla nje manje ngithi ngesithatha incwadi kaGenesis 1 uverse 26 noma ungayifundanga mhlawumbe uzoyifunda ngoba mhlawumbe abanye amavesi obeswadinga ithi la uNkulunkulu lapha encwadini asenza abantu ngomfanekiso wethu ngithi ke mangishumayela mbuzo abantu ngithi uNkulunkulu kwakwenziwa yena ngasho ukuthi ake ngenza abantu ngomfanekiso wami wayethi asenza abantu ngomfanekiso wethu uNkulunkulu ayinobani uNkulunkulu akazabe yedwa gift ngicela la gift ukungifundela ngazi nibizo nithi amahubo la awungifundele nje amahubo 22 okay babembo ngizowafunda amahubo but ngifuna ukuthi ngoba awukho wedwa kunobabumbathe ePaul naye ngenxa yesikhathi esinaso babumbatha nangikubonge nawe usuka kude ufike lana siyabonga ukuthi ube khona namhlanje now ngiyafisa ukuthi uchaze ngokuunderstanda kwenkolo eyakho because ngiyezwa ukuthi kuningi nje but just to give ababukeli bethu ukuthi kahle kahle iyini inkolo yeqiniso yobuKristu angazi kosuke kungasebenzi kahle ngoba usebeke into engekho eningi ubaba phambi kwami seyiningi kakhulu into ayikhulumayo amampunge yes manje masokhuluma amampunge kuyangihlupha mina uphethe iBhayibheli ngapha usithethe ushembe umoya iBhayibheli lithi uNkulunkulu ungumoya is only God ongumoya God not akekho umuntu ongumoya ene umoya engcwele emhlabeni ufike noJesu uthunyelwe uhamba uJesu wathi ngiyocela kubaba awuqhamuki noshembe akho ndawo ushembe lapha abalwa khona ingakho nabephethe iBhayibheli uthi ngiyocela kubaba aniphe omunye umuntu umduduzi kusho uJesu mayiqhubeka nabafundi bakhe eshumayela then elokuthi mayishumayela njalo athi ngizoya kubaba ngimcela umduduzi umoya engcwele ayikho indawo kaShembe la mina indaba kaShembe ngasho seqala ngithi into engekho namanje ngisaphinda phambi kaBaba ulokhuza unyambosi ukuthi into kaShembe into engekho ngisho kwayena ke lo wakhuluma ngaye ke manje
lo athi ushembe bani into engekho, it's nothing according to indlela achaza ngayo. One, angeke uthi umuntu ungumoya, amanga lawo. Amanga aphindwe ka1000 ukuthi ushembe umoya. Ushembe uzalwa kwakhumala umuntu kwakamntungwa. Number 2, akayena uNkulunkulu munye icala ene futhi iBhayibheli lelo aliphethe njengamanje lithi ungabi uNkulunkulu uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Esabingelela ubaba eqala nje uthe ushembe inkosi ngamanga inkosi yakuphi mhlawumbe ngithi ikhona inkosi kwaZulu. Yes. Mhlawumbe inkosi kwaZulu noma inkosi yakwaShemba, hayi inkosi yabantu yomhlaba wonke. Because iBhayibheli lithi ukukholwa kunye. Inkosi yinye, incwadi yabaseFesu chapter 4 verse ka4 no5 no6. Inkosi yinye, ukukholwa kunye, umbhaphathiso munye, uNkulunkulu munye. So labo uNkulunkulu abahoshembe kulungile akabe uNkulunkulu endaweni yakho ngwavela abaningi uNkulunkulu abakhona but not uNkulunkulu eqiniso. Bambathe chaza indaba kaMoya Oyingcwele because manje ubaba uchazile wathi uMoya Oyingcwele ushembe. Amanga. Uthi uyini uMoya Oyingcwele? Incwadi kaJohn chapter 4 verse 24. Ngicela uyifunde baba. Yes, ngizoyifunda. Uyini uMoya Oyingcwele bambathe ngoba chaza iBhayibheli uthi uyini uMoya Oyingcwele. Yes. Mina ngachaza kusho iBhayibheli. Okay. Uthi incwadi kabani? uJohn chapter 4. Ukukhumbula njalo bengakaqedi. Bengithi ngiyakulento uyabona nje bese ethi nginamanga nje. Angimphikisi. Bengisafuna ukuvesta inkolo kaMbathe ngamanga kangakanani. Kodwa bengisafuna ukuthi ke siqale silungise la uMoya Oyingcwele, silungise indodana, silungise uNkulunkulu. Bengisaya lapho mina. Nje bese ngifundela incwadi nje ayifundiwe le yami. Sizobuyela kuye because isikhathi. Bambathe uthe uJohn chapter 4 from verse 23 to 24. Verse 23 to 24. Incwadi kaJohn ithi kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abakhulekayo abaqinisileyo bayawukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Ngithi ke kusimasho njalo khona abamanga njengalabo abaphambi kwami abamanga ke lawo. Ya amanga ke lawo. Uthi ke abaqinisileyo bayokhuleka kuBaba ngomoya hayi kushembe kuBaba. Ubaba kaJesu uNkulunkulu. Bekho umuntu okhuleka kushembe. Once wakhuleka kushembe it's a false doctrine into yebhedisa abantu. Ukulahla abantu bakathini. Mana ke angiqede phela nami ngibuyekile waqeda. Okay, all right. Yes. Yeah. Ngokuba ubaba ufuna bakhuleke kuye abanjalo. Yes, 24. Ngiye ku24. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu yini? Ungumoya. Akayena ushembe, akayena umbatha, akayena unkosi, akayena ungumoya. Yes. God is a spirit. uNkulunkulu umoya. Yes. Ngesisuthu kwathi mudimu ukimoya. Nesihlangane sikwembu imoya. Yes. Ayikho indaba ushembe umoya. Khohliswa abantu. Khohliswa abantu aqhutsheke bakhohliswa abantu kodwa baza abantu bayisihogweni one day. Ngoba yonke okokuqala nje yophethe iBhayibheli. Ngehamba kabalala mayefunda ukuthi Jesu khona bathi shembe. Hayibo. Bona laba base ivele bengimfuna lo baba. Ukuthi uphethe iBhayibheli uzoyichaza. Namhlanje usekhona ugcwele njengamazwi phambi kwakho namhlanje. Ngimfuna vele ukuthi why bezoqamba abaqamba amanga bashintsha iBhayibheli, why bangaliyeki iBhayibheli lethu. That is why ngize ngaba neconcern ukuthi ngize la. Ngizokhuluma ukuthi labantu aba baclaim ukuthi bakhonza uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu bamkhomba eduze lapha etangaka ulapha ngakithi embonamo nje hayibo ngombonamo. So manje ngiqoqa ukuthi asiqhubeke nevesi inkolo yabo angeke ngujike lokho amanga alihlaza cwe noma ngayikhotha azalele ngesisu amanga nje. Amanga oqala ukuthi ushembe umoya amanga lawo. Number 2, let us tell imbali istory sogogo ngalala ubuthongo. Into engekho ndawo ngavela uhozele walale kwadla imbali uma uthi uyakulandela kwaziwa uye nabangani bakhe ayikho lento leyo. Asiqhubeke bambathe asifunda ivesi. Uthe u24 abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Futhi sikhuleka ngoshembe. iBhayibheli ikhuleka ngomoya nangeqiniso hayi ngoshembe. Umoya ingcenye kaNkulunkulu. iBhayibheli lithi uNkulunkulu ngumoya. Mawubona umoya uNkulunkulu ngumoya. Yes. That is why ngathi eqaleni lento ekuthiwa iTrinity into engekho. Because ngeke ukuthi ngimthathe njoba umoya wami nanku kuthiwa umbatha umoya ula kimi. So asibabili ke la umbatha u1.
nomoya wakhe. So uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka uNkulunkulu ufuna abakhuleka ngomoya nangeqiniso. Mina ngime ngokuthi nje noma engachazi ubaba kodwa kufuneka ahambe azi ukuthi lento yakhe amanga ifake imbombayi yamanga akachaze bambade maybe awulekezisa baba baba uNyambozi before ukuthi uchaze ngine question evukayo la ngoba ukhulume wathinta wabekisa ngoJesu. Yes, nithi uJesu njengabantu bamaNazaretha ungabe uJesu kuyiqiniso ukuthi unguNkulunkulu? Uyabona ke lo mbuzo fanele ngabe uphendulwa umbatha lo wokuthi uJesu athi uNkulunkulu. uJesu wayindodana kaNkulunkulu, wayengasiyena uNkulunkulu. Hayi kasi uNkulunkulu uJesu wayindodana. Ukhona uNkulunkulu njoba noShembe umoya oyingcwele ukhona uNkulunkulu. Uyabona umbatha ke lapha ehlupha khona. Yes, umbatha uhlupha ngokuthi into mayengayifuni yena engayiqondi yena ufuna ukuphusha direct. Yabona ukuba umbathu umuntu owumpostoli weqiniso manje umbathu umpostoli wamanga. Ngizochaza ukuthi ngusho kanjani. Awuniki ithuba. Baba uNyambozi. Angizochaza. namandla. uNyambozi sesilalela kangaka. Mana phela. Nginikeza ithuba. Ngizochaza ukuthi ungamanga ngalo umbathu. Yes. Ya ngizochaza futhi hayi ngikanga ngani. Umbathu abefanele awubuze lo moya obushembe ukuthi awuhlola ukuthi usebenza kanjani. That why sithi uShembe umoya oyingcwele. Noma asebenza kanjani amanga. Lokho kuyinkinga ke ngizocela senze kanjena. Ngoba ayikho ndawo singangifundela. Mana ke mbatha ngizocela senze. Asimnike ithuba ke qhubeka. Mana ngizocela senze njena. Ake simiyeke kuShembe. Yes. Ngizocela mbatha njengamanje. Yes. Kuze khona sizokwazi ukuqonda ukuthi sizwane. Ngizocela ukuthi la kwi-Old Testament siyeke i-New Testament. From Matthew no Luka ufuna neBhayibhelini mana phela awufunde lakho lakwaShembe no kumbatha mina ngiphethe iBhayibheli la. Yes, akulona ngathi ungilalele ngoba inkinga yami enkulu angifuni ukuthi ulokhu ugxeka inkolo enkulu kangaka emhlabeni. Lenkolo inkulu ningamanga lalela engamanga mbatha ile yakho utshelwa yimina ngicela ungilalele ukuthi ngithina amanga ngane yakho. Ngithi mina la kwi-Old Testament ngicela ukuthi ngoba uMathewu noLuka noJohana ngithi uyezwa mfowethu amaminithi kaJesu lawo uJesu awenze sekhona. Yes abapostoli la no abapostoli bagcobe yena uJesu abanene kodwa uJesu banjani baba no abapostoli uJesu bagcobele sefikile bagcobe uJesu ogcoba abapostoli. Ngikhuluma nawe ke mina ngithi mina lapha kwi-Old Testament akungivulela incwadi ukuthi uJesu noma ke incwadi ayikhombisa ukuthi uYesu umuntu njengoJesu ibe yinye mbatha abalaleli belalele emhlabeni. Awufundi awuthi ngiqale kuthi cha ngisho ukuthi ayikho uthi ngicela ungifundele lapha kwi-Old Testament. Angithi ake sikhulume nje uchapter 49 incwadi kaGenesis 49 Genesis ikhuluma ngokuthi uJesu yeza. No angithi akusiyo uJesu. Angithi uJesu igama liJesu liqhamuke kuNew Testament 49 but the prophecy about him. Inkinga ngicela ungilalele uyifunda le verse uthi le verse ulalela. Ngitholile uGenesis 49 ufuna incwadi lo ishoyo mina khuluma ikubani 49 verse 10 verse 10 intonga yobukhosi ayiyi kusuka kuJuda nozime lokubusa phakathi kwezinyawo zakhe aze afike yena olufanele lona nezizwe ziyakumlalela. Iyo leyo baba mlalela ke angizama ukuchaza elinye angithi ihumushela ishalela. Ihumushela idala lithi intonga yobukhosi ayikuphela kuJuda azafike uShilo bese lithi ke izizwe zonke ziyobambelela kuye noma zonamathela kuye. Enye masifuna ngishenye futhi incwadi enye uMika chapter 4 verse 1 iku Old Testament. Qhubeka ngina ku Old ne qhubeka. Asifunde incwadi uMika ne Mika chapter 4 verse 1. Yes sesajwayela u3 verse 10 thina ukuthatha umnikelo bahlala beculabo. Mika chapter 4 verse 1 it sengifunda ngesiLungu and it shall come to pass in the last days that the mountains of the house of the Lord shall be prepared in the top of mountains and higher above hills and people shall flow to it. Ucabanga is prophet olesi. Ngoba wayesafihliwe ngakaza. Uyasizwa isilungu baba Nyambozi. Lalela ke mana ke lalela. Yes. Ishilo ngathi umbatha
lento ayiyona akayazi umbatha umpostoli wamanga lalela ke ake nguvulele mina uJesu lapha thatha uIsaiah 53 Isaiah 53 53 verse lokuqala uyalifunda iBhayibheli baba Nyambozi ngifuna ukubuza umbatha ngoba manje lokhu ngifundela inyamfunyamfu into engayiswa mina ngifuna ukukhuluma into engo qhubeka ba was Isaiah incwadi kaIsaiah chapter u53 ba 53 okay uthi qaphaqaphu ngoba ngifuna sedlule Isaiah 53 yes okay ngiyayifunda manje Isaiah 53 verse 1 nakho okay kubani owakholwa ngesikuzwileyo awe madoda ingalo kaJehova yambulelwa bani na uJesu ke lo nakho yes musugiya phela usatshelwa yimina sekuhleli isakusiza ngilinde phela ungangisizi kwaJesu ngingafika mina ngikhomba incwadi bese giyumba mina yazi ngifuna ukuyilungisa kuwe asinike ithuba ayichaze akayeke ukuthi agijima ufuna ngithe mina ngisaqala lekudeni ngiqala ubusazofika kule ziningi nangaphandle kwale ziningi sure incwadi yeprofeta ngoJesu idingani mana Old Testament ngicela uqhubeke nencwadi ngoba lo ezayifunda akazazi uyanyamfuza nokupostoli kwakho kwamanga ngizomchazela okay sifunda uverse 2 qhubeka babosi ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwayo uJesu loyo njengempande emhlabathini owomileyo nakho ke qhubeka yayingenasimo nobuhle ukuba siyibuke yayingabukeki ukuba sifune qhubeka yayideliwe yashiwa ngabantu angqondo ufunda umuntu wobuhlungu owazi ukugula qhubeka yeyiswa injengezithelwa ubuso ngabantu qhubeka asiyayishaya ndo asishayanga nto yalutho kepha yazithwala izifo zethu yabatshatha ubuhlungu bethu kodwa thina sathi ijezisiwe ishaywe nguNkulunkulu ihlushiwe yebo yalinyaza ngenxa yeziphambeko zethu yachozwa ngobubi bethu isijeziso sasiphezu kwayo ukuba sibe nokuthula nangemivimbo yayo siphilisiwe washawa impela qhubeka thina sonke sihlukile njengenzimvu yilowo nalo uphendukele endleleni yakhe uJehova wehlisela phezu kwayo ububi bethu sonke yacindezelwa ngokuba nomoya yathotshiswa ayivulanga umlomo wayo njengeundlu eliswa ekuhlatshweni nanjengezimvu ethule phambi kwabagundi bayo okay mana ke gift ngizolibamba ubuzohamba isikhathi eside yes into engifuna ukuyibheka la engifuna umbatha yazi okay angathi yamdida kakhulu akayazi ilungise baba uNyambozi igama elithi Jesu la lingekho okay ngoba kwakuseyini kwakuyi Old Testament kwangabaprofeti labo Isaiah bebikezela ukuthi khona umuntu ozayo emhlabeni kwasaprofetwa ngoJesu la yes onganguba ngesikhathi esefika uJesu la wafunda uJesu incwadi mawufunda incwadi lapha mangaphosisi ngithi uLuka 4 uverse 17 lapho amakhona phakathi wasevula incwadi kaIsaiah uJesu Christ wayesethi namhla kugcwalisekile yabona kwase kusuka impi la kwasuka impi manje kwaliwa na lalela hayi lalela uyazi ngifuna ukukutshela into kaShembiyeke vele lalela ngicela ungulalela uyazi ngifuna ukulapha mbatha uShembe umfunda mana phela mbatha ukufunda ngoShembe uyazi mbatha mina nginevalo lokuthula ngifuna ungilalele mangikhuluma okay ngiyakulalela uyabona ngoba isikhathi singiba ngikhuluma mina angikhulumi ngobula ngikhuluma ngomoya yes yeah so manje ke ngithi mina igama lika Jesu kwi-Old Testament lalingekho ufunani uJesu ngoba ngibuza uShembe hayi ngifuna ukukuchazela no chaza baba chaza uyabona uJesu njengamanje uthe mayihamba emhlabeni wabika ukuthi khona umuntu ozayo wathi lo muntu uzoba inkosi lalela hayi athula batha asebhayibhelini athula asebhayibhelini lalela ke ngicela ungithathele la John 14 verse 29 usuka baqhuze lo umoya engcweleke lo akakhuluma ngomuntu uJohn 14 bambatha sibuzo uJohn 14 John 14 yes incwadi ka14 John 14 verse 29 verse 29 ya uJesu kade chaza
ngifuna ungilalele nje ubaba uyalifunda iBhayibheli Johane 14 Uzothini? phela kusekuhleni lapha Uzothini verse ngoba phela 29 banalo iBhayibheli. manje senginitshelile ithi indoda uJesu senginitshelile manje kungakenzeki ukuze ukuze nikholwe nikholwe ngase mase kwenzekile kwenzekile angisaye kukhuluma Ngeke kuningi ngisakhuluma kakhulu nani. ngoba uyeza umbuso wezwe awusuka madoda kepha akanalutho kimi yes uyazi ke leli iBhayibheli leni la lingihlupha khona lihlupha ngento eyodwa iBhayibheli leni nifunda iBhayibheli leli elibhalwe iNew Testament kanti la ngisebenzisa iBhayibheli elibhalwe elikhuluma into nje ngqo leli luthi uJesu angiseza ukukhuluma kakhulu nani iyeza inkosi ubiza inkosi uJesu la leli iBhayibheli eliphathwa wombatha nale liyasuselwa kula maBhayibheli yikho kubona wombatha behlahla Iliphi leli? leli ilona iBhayibheli lokuqala elaqala amaBhayibheli asifunde lona lalela uJohane 14 izula John 14 verse 29 Makwelo oqala ngekwazi ukulifunda. hayi uzokwazi ngifuna uthola amaqiniso khona uzoyeka mbatha ukuphaphela unyazi namaNazaretha ngifuna ukuthi ubuze mina ngale yanto Lalela baba. mana ngisakhuluma Leli venza lifundayo. Imfaka welikhulu ihlathi elimnyama. lutho mbatha Ufaka welikhulu khulu ukuthi uzisa la ngakhona ke wena kuleli vesi. mana ke La baba usebenza khona ngifuna ukutshela nje unamba Leli ke lisho wena man yabo nje ukuthi wena umpostoli uJohane 14 yeah so ikhuluma impela nje lenda John 14 hamfuna 29 ke la uverse 29 yes ngifuna ubona kahle umehlo senginitshelile okungakenzeki Nakho. ukuba nikhole sekwenzekile yes yes uverse 30 Nakho. angisezi kukhuluma kakhulu nani yes iyeza inkosi yes yezwe inkosi lalela kepha ayinalutho kimi mana lalela Yes. thathula mbathu zokunika ithu Yes. zokunika ithu Chazake uphendulo baba chaza. lalela Yes. asenze njena ke manje Yes. ngicela ukuthi sibheke ushembe lapha eBhayibhelini hayi ushembe ubhaliwe kule hayi Bible ngizokutshela phela bheka ushembe Baba uzongiqalela lapha futhi Yes. uzongiqalela lapha yes kunoshembe Hayi, la Lalela angaqala ekushaya. Akachaza leli vesi qala. lithini le verse baba uJesu lithini uchaza ukuthi lo moya oyingcwele ozayo uzofika uzalwe sure umuntu khona umuntu ozoba yinkosi akutshela ngishoyo yikho ubona ushembe mayihamba emhlabeni uyaphuma umoya bese ungena komunye Sure. yingakho iza umprofeti lapha washo lapha engomeni ka220 esehamba wathi inyama yami ikhathele umoya wami uzovuka Sure. wembatha inyama entsha kwaphakade bengizele nanini ngiyoba khona ushembe ukuthi umbatha indaba kaShemba akayifuna uyayiphika uyabona Bambatha, so manje bambatha. mina angithandi mina ukuthi mina uyabona njengoba ngilapha nje mina ngumshumayeli wasekuhleli ngagcotshwa mina so angifuni mina nombatha sikhuluma into engekho lalela ke ngena lapho Before siqhubeka, asitshela ukuthi uShemba ubhalwe asiyenze 50-50 asenze verse. bambatha yingani uthi uNkulunkulu kaShemba kusiyena uNkulunkulu Asiqali lapha asiqali mana kule mana vesi. gift leli kaJohn Qala kule vesi ade lifunda. leli Mana gift. yes Chaza lona. yes mana gift musubaleka bathi yes Angibaleki. Yes. Uyabona manje? Sivulwe uwe. ngikubambile Ufuna namhlanje ngilifunde futhi. uzosuza futhi la ngifuna ukuthi wena mbatha ngifuna ukuthi wena mbatha yes uyabona into yokuqala nje nambatha ngiyokukhonza uJesu nje wena ungaphandle kaJesu kaJesu. wena wasani noJesu babunyambosi Ake silokhuze la. ufuna ngikufundele le Leli verse vesi kade lifunda. yes Angitshela ukuthi ubani lo. uJesu akhuluma ngaye athi kuze inkosi yalelizwe. lalela ke malale angiqedile yes uyabona ngifuna usibuye Uhlulwa yini bakuchaza? funda bawu2 bese bawu2 nje bese Okay. sibuyela la kumbatha Yes. ngifuna nje isabulo gift ngadina mfowethu isabulo ngifuna isabulo nje 312 bese ungithathela isabulo 1911 bese sidedela umbatha Ihlathi leli. hayi lutho ihlathi nguwe Ngoba manje okay nje usambulo chapter 3 verse number Nakho. 1 verse number 12 umbatha ngikutholile namhlanje ukuthi umbatha onqobayo umbatha ngiyakumenza ngifuna ukumfundisa insika namhlanje awuthi ngilifunde bakhona ufunde ukulisa kahle ke baba onqobayo ngiyakumenza Vula amadebe mbatha uswe kahle etempelini likaThixo wami onqobayo ngiyawumenza insika vula amadebe mbatha qhubeka etempelini likaThixo wami qhubeka negama lomuzi kaThixo wami khona umuzi manje uNkulunkulu azowehlisa endaweni entsha qhubeka iJerusalema elisha hayi leledala khona elisha kuThixo wami elesezulwini kuNkulunkulu yes qhubeka KZN ilese KZN qhubeka
Bambatha ungahleki phela uyangidisturb. Awehlanga umuzi wodwa wehla na. Awuthi ngiphinde ngiliqalele Qala phansi. phansi wona. Abantu shembe usenayilaba Onqobayo ngiyakumenza Ngolulale. Bambatha ithi silfonge nababukeli bakhona ukulizwa le verse. leyikhulumayo manje uyafuna nokusambula ehlulwa khona manje siyachaza ukuthi inkosi ezwe ushebe uJesu washo. inkosi Lalela, wena ungamphiki ushebe waledwa uJesu. Okay. Wena udukile ngokupostoli bakho. awenzi asindawe Wena ulahlekile ngokupostoli. mina ungangikhulumela Njengoba ngitshela nje uqinisele abantu awusiyena. Wena umpostoli wamanga wena. Okay. Ushebe ngowamanga wena. Baba Nyamboza asibuye evesini uthe sifunda iverse sinika uBambatha khona uPaula. Khona uzophewula. Yes. Thatha yaqhubeka la. Ngiyaqhubeka neverse. Ngicela uqeda ukufunda iverse uBambatha ezophawula. Yes. Onqobayo ngiyakumenza insika likaThixo wami. Akasaya kuphuma. Ngiyakuliloba phezulu. Igama likaThixo wami. Negama lomuzi kaThixo wami. iJerusalema elisha. Nkosi yami qhubeka. Elehla ezulwini kuThixo wami. Negama lami elisha. Igama elisha. Yethule lalela. So iphenye iverse othi sifunde futhi or yile kuphela. Sengifuna sifunde ngalo mthatha ke isambulo 19 verse 7. thatha intambo oyihenga ngayo wena Hayi ufuna ulalele Mbatha lalela. Bambatha. Ngilalela uhlakile. kuyihenge Qhubeka unosa wena. ngiqhubekise Qhubeka. usho ukuthi le into akhuluma uthini Hayi wena ushisa amaqiniso usuqamba amanga manje unenkinga. Lalela lento. ithini Funda isambulo 19 ukhuluma isambulo. Isambulo 19 gift ubaba kacaci verse 11. ukuthi ukhuluma ngani Ngikhuluma ngenkosi yasho uJesu. Uthi ukhuluma Wena ngenkosi. uyayiphika ukuthi ushembe. uJesu waletha inkosi. Igama lelo nkosi ushembe Mbatha. Okay. Uthatha noma lwa ikhanda. Igama lelo nkosi ushembe. Bambatha asiqhubeke sifunde kanje asifunde iverse Mina 19. ngifuna ukuthi wena Mbatha uyeke ukugxeka amana kanti wena ongasilutho. Okay. Funda iBhayibheli wasaba. Asifunde u19. 19 verse 11 was. Ubani osekekhalisa ifoni manje sikhuluma indaba ezibalekile. Umbatha uba ngumsindi. Manje uye lodala lethu. Ngifuna lihlalo ba. Okay, asifunde u19. 19 verse 11. Verse 11. Yes. Yes. gift ngabona izulu Lalela ke Mbatha. Ngabona izulu livulekile. kwaba kukhona ihashe Khona elimhlophe ihashe elimhlophe. naye phezulu Nayo phele phezukwayo. othiwa othembekileyo. Mana ke wait man bamba kancane ungakaqhubeki. Uyazi uJesu wagibela imbongolo. Thina umqalo wendlela izayo efika kulezi wagibela ihashi. Uzozungizwe Mbatha akawungizwe uzozungizwe. Qhubeka lencwadi baba. Okay, Bambatha uzophawula emva kwala. Ngicela ukuthi silifunde ngoba le verse sifundela wena Bambatha. Ingaphazamisa wona umsindi. Yabona bengizomfundela kahle. Bese ngiphikisa kahle. Ngicela siphinde le verse. Qhubeka. Ngokuba ngabona izulu livulekile kwakukhona ihashe elimhlophe naye okwale phezulu kwayo. Lenkosi esho uJesu. Othiwa othembekile othembekayo emhlabeni. Qhubeka. Nosiminya. Usiminya qhubeka. Ngokulunga uyahlula alwe yilo lelo qhubeka yini impela. Verse 12 amehlo akhe anjengelangabi lomlilo kwakukhona ikhanda lakhe imiqhele eminingi. Uyabona yini lemqhele engaka egcwele lapha ehleni. Usangano lo. Wayenegama elilotshiweyo. Wayenegama hayi lika Jesu. Elingaziwa umuntu. Umulela legidaka. Uyena kuphela. Lelo thi nginamanga mangithi lo Baba Nyamboza sithele verse nasifunda uBambatha uyophawula. Akaphawula. Bambatha nali verse and uchaza ukuthi yini uthi ushemba kasiyena uNkulunkulu. awume kuqala baba incwadi yokuqala ayifundile inkosi yezwe akhuluma ngayo uJesu Sathane Awu amanga ke lawo. lana nje kule verse asilandele iverse mana ke lena akakhulumi mana ke leli hashi leli 29 Yes. u29 verse 29 leli hashi leli libona lapha ufuna ngifundele futhi. mana ba leli hashi leli libona lapha akathule phela sikhuluma Ithi simnika ithuba na ekhuluma. Yes. la ufuna ngifunde ubani? lo 20 uqale ngayo le ubani 1429 Yes, ngilifunde ngaleli le noma ngaliphi Okay. mana ke mfowethu mana ngicela nje ngifuna ukumgcwalisela uMbatha ngoba uMbatha ucanda thatha Matthew 23 ngifuna ukumusa kesho No asifundelela ukuthetha kuyena uSathane babunjanga thatha Matthew 23 mana uyakisiphithiphithi mana Nyamboza. cha ngifuna ukumtshela akubona uSathane ngicela siqhubeke sifunde uJesu washiyela inkosi emhlabeni Babu Nyamboza uthele le verse silifundile uSathane ngifuna aqhaze asifune usambulo cha hayi usambulo Mfundi mina uJohn 14 Okay, uJohn 14 verse 29 lapho uJesu ade khuluma ngomthokozisi ufuna ngifunda uJohn ebani Bambatha 14 verse 29 Okay 14
verse 29 lefundwe nguye Yeah, qhubeka. okay abafundi bakhe bathi kuye Nakho. bheka Aya sifundanga le 14:29. 14:29 John. uye ufunda enye into 14:29. Mina ngifuna ukuchaza ukuthi Jesu washiyela inkosi uJesu uJesu. umsindo ke manje ngesikhulume ngeBhayibheli angivule uwe silandele verse to verse Yeah. okay last funda khona uJohn 14 Yes. u29 yilo vele ngempela babambatha yebo lithi abafundi bakhe bathi kuye bheka akusuye Mina ngilazi kahle iBhayibheli. uJohn akafundi yona yena Mana nasithatha. okay manje sengishintshile ngokungayenzeki hayi iyo le Hayi. le uyu 14 lo 14 verse 29. verse 29 uye lo manje senginitshelile okungakenzeki Ungakenzeki yebo. ukuze nikholwe nxa Ukuze sekwenzekile nikhole nxa sekwenzekile. angisaya kukhuluma okuningi nani Sengizokhuluma kakhulu. akathule phela ubaba umbaba lesifundela ubambathi ngicela uthule babanyamboza akathule Yes. unyamboza alalela into efundwe uyi ukuthi bese gijima ugqumela amavesi akude kabi yes ileyanto i-high standard kaJesu Lutho. funda asifunde le verse akame phela ubaba ulokhuza Yabona ngicela ume baba Mema ubanyamboza nesekila. Ngesizulu. Ngala sidlule ku 23 verse 37. no ithi sifundela Hayi ubambathi ngifuna ukukutshela ukuthi iBhayibheli wena akunashaya usehlathini. okay asiqhubeke sifunde Kwi Old Testament ubengekho uJesu bekubhala imbiko. babunyamboza uJesu uthe masihamba emhlabeni wakhepha imbiko ukuthi kuze umuntu emhlabeni ogama lakhe oyothiwa uShembe kodwa wambiza uJesu ngegama elisha wambiza uJesu ngomoya ingcwele wamchaza uthi uyofika umuntu agibela ihashe uqamba amanga babunyamboza asimnike ithuba bambathi bakutshelile ukuthi uyazi Yes. awazi nix Okay. ngeBhayibheli wena ongasiluki babunyamboza ngicela Afunde sifunde le verse le alifundile. yes manje senginitshelile okungenzeki Nakho. ukuze nikhole athule ngicela ukuthule babunyamboza Akathule, uyadisturbe kuba uyakhohlwa yes ngifuna wonke umuntu olalele la yes ayijudge ukuthi ubani okhulunywa ngaye yes manje senginitshelile okungenzeki ukuze nikholwe ngase kwenzekile uthi nginitshele kungakenzeki yes manje ukuze nikholwe nxa sekwenzekile Kwenzekile, yebo. yes angisayukhuluma kuningi nani Yes. ngokuba uyeza umbusi wezwe kepha akanalutho kimi yezwa le verse Yes. akana lutho nobani shothi akachume lutho kuJesu hayi usathana lokhu uyangayela lona umbusi wezwe Yes. makuthiwa umbusi wezwe kusho the devil in the Hayi Bible. bo, bambathi. There's no umbusi wezwe without devil. That is Lalela. why akame phela ubaba Yes, ithuba lakhe bambatha lokukhuluma manje. Yes. incwadi lapha yana ka 26 uMateyu Yes. nangu uJesu entabeni lapha yana uyathandaza uyabuya uza kubafundi bakhe Sure. uthi onginikela inkosi yezwe sisodela Hayi uyabambezela Yes. akukho lokho. ulona ubaba lo uma ekhuluma ngombuso wethu uthi uShembe ngiyavuma nami uShembe Sathane okay Makuyilona nje. yes Wena. nakuphuma kale verse okay uJesu. babunyamboza uJesu kwakuyindodana kaNkulunkulu. babunyamboza Kodwa ngicela ubambatha simnike usathane ithuba yena. ngicela Hayi, sinike ithuba ubambathi yes ngithi mina Umbatha uyena usathana hayi. Hayi amanje sasekushini. babunyamboza Ukuthi wena amanatha amaningi angayo emhlabeni angadlala into ikhethe eligogeka kelikhulu efunde ibhayibheli. Okay, babunyamboza. Umbatha nje. Babunyamboza. Umphostoli wamanga. manje Ngicela akusize, simnike- akusize ukuba ngumsindo babunyamboza Ngento ngicela ngena sinike evidence. Umsindo uqalwa uwo. okay Ufuna ukulalela. babumbathi Ukulalela nje why awubona nkinga. uthi uShemba akasiyena uNkulunkulu Yabona ukububuza njengako ngabe kumnandi. iBhayibheli lithi uNkulunkulu munye yes uJehova igama lakhe Yes. There's no other god yes amanga amaNazaretha aqamba amanga mayithi uNkulunkulu uShembe baganga lo mfana wakwalokhuza wakwaShembe ukuthi uJesu wayebizwa ngomfana kaJoseph Uqamba amanga. umbazi. Lento oyishoyo inhlamba. There's Unyazi luyayazi lo Babunyamboza, noJesu wayithuka babunyamboza akayena uNkulunkulu uShembe asifanele ithuba yes noJesu bambethela. uNkulunkulu kuphi Yes. kwani kwathatha kwakhe wadala ini lo uNkulunkulu udaleni lo Kanti uJesu nganoJesu wafika umhlaba udaliwe. Babunyamboza. uJesu akayena uNkulunkulu njengoba babunyamboza Nakho. babunyamboza iBhayibheli lithi- ngicela ukuthi uyabona into ezenza nababukeli balahlekelwe Ukuthi idirection umbatha uyamnyanya uShembe. Yes. Manje uyahluleka ukufihla. yes siyayazi ireality manje yamnyanya ngicela ukuthi- kodwa ngicela ukuthi umnike ithuba echaza ukhona ukuphikisa kahle engakudisturb uyabona Yeah. because usuke nawe uyachaza na ufike kungena because manje Kodwa manje into emphatha uyachaza kabi, into emphatha kabi mfowethu. Bengisafuna ukuchaza ukuthi umbatha njobe khona umphostoli wamanga kanjani. Ngizokunika ithuba. Akufanele ngimshiye nalokho. ngizokunika Ngiyabonga. ithuba isikhathi sisekhona yes Ngiyabonga. ngicela umnike echaze Yeah. bambatha ngicela uchaze yingani uthi uShembe akasiyena uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu munye igama lakhe uJehova yes
igama lakhe mawushembe kuJehova uyeke manje yena uJehova akusiyo uNkulunkulu ushembe ushembe abayikhohlisa abantu bakwaShembe ukuthi ushembe uNkulunkulu futhi okokuqala nje uNkulunkulu wadalana odaliwe naye obuya la kwaceza sure abantu bakhumala baqhamuka khona akho uNkulunkulu lapho onjalo lo uNkulunkulu lo okhulunywa ngaye onethwa imvula njengathi ophathwa itoilet njengathi ushembe uJesu wayedla imfishi emanzini ayetoilet baba unyambose ngizokunika khuluma ngoNkulunkulu mina ngikhuluma ngoJesu uJesu wayetoilet kodwa asikhulumi lapha ngisikhuluma ngiyamluleka nje ukuthi ngikutsheli angithi uyabona umbatha khuluma ngoNkulunkulu moya engcwele yes ngizoza apha kuJesu baba unyambose uzosithola isikhathi sakho sokuchaza ngicela umnike ithuba ekhaya uJesu wayedla imfishi lapha bese etoilet asiyeke uJesu uJesu ulengisa abantu bakini baphilinga so umsindo wenu vele ayikho into ekunayo bambathe ngicela uqhubeka wani into kababa uNyambosa yes iBhayibheli alifundayo akulone labo ukhuluma lutho ngoshembe uqamba amanga mayithi khona ukuthi ishembe la alikho ngizokunika ithuba ngicela wona unotha ama notes phansi akho ngishiphisa ishembe uJesu kunegama elithi Jesu iBhayibheli lithi alikho elinye igama elinikiwe phansi kwezulu esikasindiswa ngalo igama lika Jesu yes Jesu hayi kaShembe Old Testament wayengekho uJesu ngiqhubeka baba indaba yakho wena indaba yakho iwema okay babumbathi uJesu angaduwiswa abantu bakaThixo kuqandwa manga angaka itulo lelikampanza umpanza lo wayidala le hayi asikakhuluma umpanza ngiyatshela phela ukuthi umpanza sikamfaki la mana ngikutshele umpanza uyena unobhala umkhulu lapha wayibhala incwadi zikaShembe lalela ukuthi akwakhulumi ngayo babumbathi uyeke wayibhala incwadi kaShembe manje ngifaka lapho ngoba angikhulumi ngenkonzo yakhe le sayiqalile kodwa la ubekhona wadlala irole enkulu bamncisha isikhundla ingakho waphumayo hayi bo usukhipha nezi uphumelele lo ubabumbathi uyahlathatha kangisekho lapho ngikhuluma indaba kaShembe mina uNyazi babumbathi question ngiyacabanga ukuthi le akusekho-ke lapho mfana wabantu nje Shembe oyidlalela abantu uyabona nje akho bhuku elikhuluma ngoShembe sibanga into engekho nalomfo sibanga uphethe iBhayibheli elikhuluma ngoJesu wabo lathi efunda khona nje okuthiwa amehlo akhe manje uShembe loyo uJesu loyo sure laba abantu okay babumbathi uJesu wakibela imbongolo wayithatha phi yasho uJesu babunyambozi hayi unamanga angithi wena udidekile wena udidekile babumbathi ngicela ungibekele ama reason like just to be nababukele yes one baba yes uJesu akusikhuluma nje uNkulunkulu uJehova igama lakhe yes uJesu indodana kaNkulunkulu yes bese kuba khona umoya engcwele othunyelwe ngenxa kaJesu iBhayibheli uthi uJesu uyafika ezulu acele omunye umthokozisi ozohlala nazo phakathi kusho umoya engcwele umoya engcwele lona uNkulunkulu shile phese sifuna lathi uNkulunkulu umoya ngiyakuvumela la number 2 number 3 number 3 mas le ncwadi esifunda ake ngiyeke le mase khuluma ngesambulo sekhuluma ngokubuya kaJesu is second coming kaJesu la funda ngayo hayi kaShembe le kuya kaJesu mathi ngabona mina uJohane elokhu athi ngabona izulu elisha nomhlaba omusha kwehla ezulwini kuNkulunkulu uhlotshiswa njengomakoti ehlobele lokhu indoda yakhe ukhuluma ngoJesu lapho ebuya elokhu emhlabeni ezothatha ibandla lakhe nothi uShembe is no way lalela ngutshela igama elithi Shembe la njengoba ekhuluma ngokuthi uJesu mana wena ukhuza yabona ekhuluma ngokuthi uJesu likhona igama likaShembe eBhayibhelini baba uhlulekile kwi-Old Testament ngilifune likaJesu angiliphumanga likhona kwi-New Testament ukhona imbiko ukuthi khona into zayo onjengoShembe ozabantu abazobathi njobona kunje ehleni bamaNazaretha so manje khona imbiko na kwi-Old Testament uJesu bengekho ngabantu weNyambosi okay baba uNyambosi kunento efikayo la kimi good yes umoya ngiyeza ukuthi uThushembe umoya ongcwele ngoba uyehlelwe umoya kaNkuluNkulu nakho sengifuna ukubuza ukuthi ngamanye amagama umoya lo okaNkuluNkulu uyehlela kuShembe kuphela uyehlela kwabanye abantu kwamabunda njengami ngokwamabunda yes yes indodana uJesu lokalekisa nje
akakubange namuntu uJesu kuba indodana Okay. kodwa wakwazi ukuthi hayi ngifuna ukuphendula uyabona gift uyabona uJesu manje angithi phela ngisaqalekisa khulumani ngoJesu Bambat usamphendula Bambat usamphendula uyabona lo muntu uyahlupha lo muntu akafuna amaqiniso amaqiniso uthatha iqiniso la akunaveza likhuluma ngoJesu angithi mina ngithi uJesu akuthi abona futhi uJesu indodana ayibangi namuntu uba indodana kodwa uyakwazi mayisifika la emhlabeni yathatha umoya uJesu wawunika abapostoli baqala bashumayela ngaye ushembe Beyond singicela uyicime leyo video sesithi sikade ushutha mfowethu yes ushembe ungumoya ukwazile ushembe ukuthatha umoya wawunikeza amaNazaretha maningi amaNazaretha akhulekela abantu ngegama likaShembe basinde igama likaShembe umoya kaShembe hawu kahle wena umoya kaShembe uyehlela kwabanye abantu ngegama likaShembe ngeke phela kunyazwa ubani igama likaShembe iBhayibheli okay Bambat ufuna ukungiphendula ubaba uNyambozi uzongiphendula ngiphendule baba uNyambozi mina ngizokuphendula sakhumbula ubuzo obuzile yes ngisawukhumbula uthini ukuthi umoya kaShembe kaNkuluNkulu ungani uyehlela kuShembe ungehleli kwabanye abantu ungehleli kithi obafunda phela singajabula ukuthi kuthiwa hawu silalele lalela yes angithi uzwile ukuthi ngikalekusela yes umoya kaShembe lo ingcwele uyakwazi ukuthi wehlele kwabanye abantu babe ngoNkulunkulu nabo no ababuNkulunkulu okay thina ungehleli kwabanye abantu thina sikhuleka egameni likaShembe okay bese zenzeka izinto egameni lalo moya ogama lakhe uShembe babo yazi ngibuziswa yini ngoba kuzozala umuntu kaShembe nakho bese nakaqeda lesi sikhundla kuso noma kunikezwe komunye ngithi manje mshoba bayalandelana ukuzalwa lona ungena lona makuzalwa lona kungena lo ngibuza ukuthi why kungangena omunye kwesibongo mekungena oNyambozi lalela inkolo engekho yabona futhi isikhathi siyangihambela khululeka angisamchazelanga lo muntu ukuthi lenkolo yobuKristu ingamanga kanjani kuwe ngicela uphendule iquestion yami sizobuya isikhathi ungasabi ngazo uShembe lo umoya ingcwele angithi uyakuthi ngithini ngithela lapha thina sinoShembe owumprofeti okay cha angithi uyakuthi ngumShembe owumprofeti kwavuma phela Bambat khona hayi ukhona uShembe uzalwa kwaKhumalo lalela akayena umoya engcwele uJesu uphuma kuDavide kwaKhumalo akayena umoya uJesu uphuma kuDavide baba Nyambozi ngicela uphendule mina inkinga ngicela umfutshane okay Bambat inkinga bayihema ngeke sizwane ngicela usiphendule ngoba ubalekela amaqiniso ngicela uphendule ke ngicela umcela athule bese ngiphendula uthulile usilalele wena manje silalele wena uyazi lo mbuzo uthi uyazi lo muntu uthi umpostoli lomhlaba wonke sengibonile ukuthi awusaphendula umbuzo wami manje sengibonile ukuthi baba Nyambozi awusaphendula umbuzo wami hayi umbatha ekhanda lakhe akhambi ngicela uphendule umbuzo wami ngicela uphendule umbuzo yes lalela ngithi mina sinoShembe oyinyama okay kwafika uShembe owumoya wazalwa kuShembe oyinyama okay ukuze uShembe owumoya ekwazi ukusebenza okay angithi into engishoyo yes so manje mana thula bathandini lalela uShembe owumoya uyangithi ukuthi ngithini mfowethu yes uShembe lo umoya uyena okhetha oShembe abazo oyinyama uyabona amalihamba unyazi manje akakazi uShembe ozohlala kodwa kuzofika khetha uShembe owumoya spam lesi uShembe owumoya spam laphana uyakwazi ukuthi ehlele nakwamanye amaNazaretha nakwabanye abantu abamthembayo mawusubiza igama elithi Shembe zenzeka izinto so ngeke mina ngilahle usokusho kungenzeka kusasa kuvuke omunye uNkulunkulu oyehlelwa umoya kaShembe akekho umuntu ongakwazi ukuba uNkulunkulu ngithe uShembe akasi uNkulunkulu umoya ingcwele yes angithi igama elithi Shembe libuya isibongo leso sibuya yes isibongo angakakhumala okay kodwa sashintsha ngesikhathi kwehla lo moya okay lo moya wafika wayichaza wathi igama lami mina nguShembe njengoba uJesu echazile lapho ukuthi kuze igama elisha ngizokubuza nje gift ukuthi kungani uJesu akhuluma ngegama elisha elakhe selasiwa okay elika Jehova selasiwa lalela uthi igama lonqunywa umlomo wakhe isasithithu la khuluma lonqunywa umlomo kaJehova igama umlomo kaJehova uveze igama elithi Jesu yeah malendoda hayi ayuShembe asibuyele phansi no Shembe in the Bible no asibuyele no Jesu Old Testament akekho
ukhona imbiko nakwi-New Testament ukhona umoya kaShembe hayi utshela iqiniso we-Old Testament vula amadlebe mba we-Old Testament akekho uJesu alright ngifuna ukukusiza lapho ngoba hayi ngangisiza wena ngithe mina wena ngivulela uJesu wayikuphi wehluleko wangifundela amanye amfilafidishi nje manje asetoilet ngakungcono ukuthi Baba uNyambosi ngicela ukuthi sikhona ukuthi nabalaleli bethu bangalahleki nakho yes na into engiyifunayo Old Testament uzochaza baba na into enginterested kuyo engicabanga ukuthi idide nababukele abaningi okay yes kuvele ukuthi ngoba ulo uNkulunkulu ulo uShembe lonithi uNkulunkulu ngale eKZN yes ngabuza mina ngathi lo moya kaShembe uyehlela kusibongo sabo ngoba akwenzakala ukuthi kutholakala ukuthi kunowakakhumalo noma okamabunda noma okashabalala lalela ke ngikuchazeke lokho uyabona mfowethu lapha kwaIsrael ngokutshela nje ngqo uNkulunkulu ngesikhathi ebusisa uAbraham angitshayizwa impatha lo ngibisele kwamthangwa yayizwa impatha ngicela uphendule mina lapha yakwaIsrael ifikela ubuthongo impatha lapha kwaIsrael uyabona Israel uAbraham ukuthi umbatha uyinyoni akayizwa into engisho uyabona ilokhuzana kwaIsrael uAbraham uNkulunkulu wami cha babaphuma bayindle yodwa uNkulunkulu mayizokwehlisa yabona ngesikhathi ehlisa uShembe uwamehlisa phezulu wamdonsela entabeni wayesakha ngisho umphongolo sivumelwano ukuthi uma uShembe hamba uyangizwa ukuthi ngithini uyovusa omunye endlini yakhe yingakho ubona lo moya kaShembe usebenza ngoshebo sesihlalweni kahle ukuthi Shembe igama likamoya okay igama likamoya awusiza ababukeli bethu uShembe uyakholelwa yini kuBhayibheli uShembe ukholelwa kakhulu kabi kuBhayibheli kuthiwa uShembe kuyavumeleka ukuthi kushadwe ilo isithembu noma kube namakhosikazi amaningi 2 kudume ivideo kuthiwa kashi kushumayela kumaNazaretha kuthiwa amakhehla avumelekile ukushada nezingane ezincane ngabe kuyiqiniso lokho awangibuza kahle kakhulu yes ngoba yazi ithi yini uthi ngithi umbuza kahle yes ngoba lenkulumo ayifaka umbatha uzovela heme ngiyabonga ke manje cha lapha kwaShembe ufuna ukukutshela nje ibandla lamaNazaretha lelo liphethwe unyazi linezitha ezihlukene kathathu ufuna ukuqonda okay yayizwa inyoni yekeni bawumbathi lalela inyoni sikulale uyayizwa inyoni inyoni ayifuni ukuthi uyibhekise ihlakaniphe okay lalela yes kunezitha zalapha zabantu abangamaNazaretha abahlubuke lapha ababale boyi3 no baningi abantu abahlubukayo uzwana mangithi kunabantu abahlubuke lapha abayizitha zenkolo yasekuhleni bese kuzoba khona abantu abangamaKristu njengombatha abayizitha bese kuzoba khona abantu abathile lapha mana ngilalela hayi auto thothi mhlawumbe uzalo lwakhona liyaphikisana ukuthi uyabona bese kugcina lo phethe ibandla ebanezitha afuna khona uzalweni yena lo uNkulunkulu lalela ngikhuluma ngomprofeti uShembe okay kunomprofeti lapha uyabona nje lokuthi uShembe uNkulunkulu asikulungisa ukudalwa yini ngizokubekela kahle uyabona uma uNkulunkulu lapha eSodom 7 wathi Mose ngizokwenza uNkulunkulu wayengahlanya uNkulunkulu ekhanda kodwa wayiqonda ukuthi kuMose uzobeka izenzo zobuthixo kuyena okay angitsho ukuthi ngishoyo uma uJesu ethi uma umuntu obone mina usebona ubaba uJesu wayikhuluma ngqo direct ukuthi yena uNkulunkulu angitsho ngizona ephinde so uShembe lo esinaye lapha uhamba kwesinye isikhathi akutshela ukuthi ngathunywa uzophendula umuntu lalela angitsho ukuthi ngithini kuhamba kwesinye isikhathi uma sekwenzeka imangaliso bese ethi hayi angiyena umuntu njalo mina Sithemba awutshela ukuthi ngishoyo awangiphendula ngiqede lokhu kaShembe esikulungisayo ukuthi uShembe why abizwe nguNkulunkulu angitshela ukuthi ngishoyo uShembe kusuke kukusebenza kweTrinity kuye yes umoya engcwele lo yiwo lona omnipresent oqoqa bonke abantu emhlabeni baphenduka abantu bebamaNazaretha yiwo lo onqoba izifo yiwo lo onqoba zonke izinkinga noma bubikani ilunge manje ake ngene lapha esithembini ke baba yes isithembu yabo nje umbathi kuba bake baganwa zithembu
Manje kwenziwe ukuthi bayibalana nabafazi bese insukwini yikho bedunyelwa amakhanda kanje lalela isithembu sinesizathu ukuthi wine uyabona umbatha kabe uyalazi ivangeli ukuba isithembu yasasa konke engalungisekile kuba ake kubekele nje ngumfana wami lalela isithembu usebenzi ngenyoni nje inkolo le uAbrahama wayenaso isithembu uMose lo owashaya ulwandle lafika phakathi wayenaso isithembu uJakobe wayenesithembu oDavida babe neyithembu kodwa labantu uNkulunkulu esebenzisana nabo asikho isona eBhayibhelini esibizwa kuthiwa isithembu umpostoli Paul umbuzo uthi ingane ezincane uyabona nje bangathi njengamanje uzophendula na uzophendula uyabona mangase ngutshele kahle ngisho uJesu uqobo wazi wahamba emhlabeni asikho isona okuthiwa isithembu owasethula uJesu asikho nangumbatha kuthi angibize ngenyoni ngoba angazi uzomphendula bengizothi akavule la wakhe ekhaya ungambiza ngenyoni hayi wena mbatha wena uyabona mbatha ungathi unyazi lulukhulu kangaka kuwena unyazi mkhulu ngani lukhulu unyazi phela mina ngimdala kunaye lalela ngimdala mina lalela ngikutshela mba umfana kimi no ubambatha maybe ushiso ukuthi uZaya Shembe konje uZaya Shembe ulingana nawo lalela ke ngikutshela ngimdala kunoShembe mina lalela wena mbatha uyozufa imfino ngeke ufane nonyazi wena imfino ngikhuluma ngemfino lokho qadona uyini unyazi uyohamba ngeke ufane nonyazi wena baba unyambo ukangiphenduli mina akangiphenduli Bengilungisa lo ohlomekela amaNazaretha uyahlomeka amaNazaretha inkolo engekho ngisayiphinda nje leka Jesu uyabona ka Jesu wena kuyona mana ke futhi ngicela ungisize la yona into yiyo nje angikhombisela umbatha uthi akekho ngicela ungifundele Luka 1:32 ngadini ngicela ungifundele mfowethu ngifuna ukukhombisa umbatha akekho nje kuJesu umbatha ufunani ngempela ekuluka Luka 1:32 bathi bayakholelwa eBhayibheli but iBhayibheli amaKristu athi akasivuli iBhayibheli siyafunda thina ngoba abantu abala amaNazaretha abantu abala bebeqinisa abantu balifunda iBhayibheli ngoba banalo incwadi ukuthi Jesu bona bathi Shembe bayafake ama-fake lawo okay lalela iBhayibheli ukuthi Jesu khona ukuthi Shembe ngoba thina siqinisa abantu hayi suka iBhayibheli ngelethu ngoba thina sigunde makhe ngicela ungifundele Luka 1:32 ngicela ufundele lo ufuna ukutshela lona akekho kulento uyahlomeka lo shame uLuka bani Luka 1:32 lokho kuthiwa ngesilungu introduction ayikho into ayishoyo baba ngeBhayibheli ngoba out eBhayibhelini yena uyakuba mkhulu uyezwa ukuthi uJesu obamkhulu yena athiwe indodana yaphezulu konke balalelani niyeke inyoni le ake uthi ithi iBhayibheli lami la uyoba mkhulu uJesu athiwe indodana ophezulu konke qhubeka baba uphendula bani njalo ubani uJesu mncane qhubeka okay ithiwe indodana yaphezulu konke inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide isihlalo uJesu ayenaso wangesikakhokho wakhe njengoba wena mbathu usanganiswa amadlozi uJesu wayenawo umuntu wakubo ngasekho ngiyakulungisa ngizoliqhubeka lencwadi baba mfuna ezwe kahle umbatha ukuthi umbatha akafuna ukunilalela ngikhipha istructure bese ngiphendula kahle uyaphetha iproblem qhubeka baba bosa iproblem ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalili ogama lawo liyiNazaretha man suphumile uthe Luka 1:32 lapho ukuthi uJesu emnika yena uyakuba mkhulu athiwe indodana yaphezulu konke uhambe nayo qhubeka inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide uyakuba inkosi yendlu ufuna ukukuthetha ungene uJesu qhubeka kuze phakade nombuso wakhe uyakuba nokuphela mana ke awuyakuba nokuphela awukuphela mana ke baba uyobusa iphindlu la ngicela ufunde lapha uverse bani kuyo leyo yena uyakuba mkhulu athiwe indodana yaphezulu konke inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide uyakuba inkosi yendlu kaJakobe ukuze kube phakade nombuso wakhe awuyakuba nakuphela yes uyabona leli ingakho ukuthi leli leyigwego leli lisho safanele ukuthi ke senze nje ngelanga sihlale phansi ke sixoxe ngamaBhayibheli leli lithi uJesu uyoba mkhulu impela athi uyindodana ophezulu konke inkosi uThixo yomnika isihlalo sobukhosi sika David uyise ithi uJesu la uyobusa indlu kaJakobe kuze kube phakade so njalo lencwadi mana ke ngicela ungilaleleke yes lokho kusho ukuthini lokho uyazi uma kuthiwa hlehla ngizokulalela umuntu obengamthuma lalela uthula ngoba wena ayikho into oyishoyo mina uyabona uma uhlehla uyalapha umcheck uJakobe uJakobe wazala amadodana awu12 ufuna ukutshela mina la wazala amadodana awu12
kulamadodana awu12 iwona akhanda izizwe ezishumi nambili zabaIsrayeli angisuthi ngithini so uma ufunda lapha uMose noma ngeke usafunda uma ufunda kodwa ufunde ekhaya ukuze ubotha angijeki ngifuna uyibona kahle into engisho ufunda lapha uExodus 24 uverse 4 funane eBhayibhelini Nazareth ngicela ngoba ufuna ukuthi uthi lo ngaphandle kaJesu baba unyambo sesithi isikhathi ukhuluma uma umbatha sikalo okay asithuba ngoba babukeli bazothi ubaba umbatha sinike ithuba lokuphendula angivele ngiqamlele lana kodwa befuna ukuchaza ukuthi isukaphi yes lotho mana cha sizoqhubeka uzocotha umnike ngicela simnike ithuba ngoba ngithi ngibheka isikhathi sesithi isikhathi inkinga manje ufuna ukumtshela kula uthanda uthatha le amabandla akhe uJesu amabandla ayeke uqamba amanga ku Petro sizobuyela kubaba amabandla kaJesu lapha uJesu akhuluma ngayo imaphi uJesu akhuluma ngayo awungeni namba babumbathe ngicela uyilungise lento yakho inamanga ngicela uphendule babumbathe awume uyabona lento baba uNyambo no akathule phela ngicela uthule baba Nyambo simnike ithuba yes indida why iba indida ingamanga okay uyabona ekoqala nje yes amaNazaretha awanalo iBhayibheli iforgery enkulu uma izokhuluma ngoJesu lo khonzwa yimina ngoba yonke into ayikhulumayo ngishumayela every day iBhayibheli lamaNazaretha iBhayibheli lamaNazaretha mbatha asimnike aqhubeke baba wena mbatha uyinyoni baba ngicela siqhubeke njengoba eqhubeka nje uyamuzwa nje bekhuluma nje ukhuluma ilanguage yabo uyayazi into ayikhulumayo inhlamba ayinyoni mbatha inhlamba incane futhi umbatha akafuna ukulalela umbhalo ukuthi uthini baba unyambozi asimike kuba no what ufuna mina ngixakwa ulo baba ufunani eBhayibhelini ngoba alikhuluma nje angithi unyanya ukuthi uJesu kwathi uyobusa indlu kaJakob ukuze kube phakade uyazi ukuthi uJesu uphethe izizwe zika ingakho uJesu watshela umfazi abafazi abawu2 manje abafazi abawu2 uJesu wababiza ngezinja wathi uJesu uthunyele kumaIsrayeli kuphela uyakwazi ukuthi akangeni kuJesu asimnike ithuba babumbathe ngicela uthathe angithi inkinga amaqinisa kabafuni lo Sambulo ke ngizama ukuchaza lo baba lento ayichazayo yes incwadi Sambulo 14 uverse 1 no verse 9 ngifuna umchazela cha uzuchaze ushiyelana uJesu uyobusa indlu kaJakobe kuze kube phakathi kume ehlathini mbatha akufundwa wena umpostoli wamanga ubhale lapha na kuyisambulo 22 lapho kuthiwa khona kuyohamba kube khona abapostoli abamanga unamanga ngoba isikhathi sami lese ngiyakutshela nje babunyambozi ubuyibheka lento uzozimosha uzokhuluma into powerful but the more ukhuluma nababukeli begcine bengasa understand because inkinga yabona umbathu ukubuthulile yabona nje mhlawumbe okay asimnike ithuba ekhulume because nawe sizofika isikhathi sabo ngicela akhulume nayo babumbathe uthi ngifunde iverse bani Isambulo 14 angithi ngifuna ukuchaza lento ayishoyo engayazi ngoba uNkulunkulu ngento ongayazi kuyinkinga enkulukazi Isambulo 14 verse 1 to 9 ngase ngibona bheka iwundlu lami entabeni yaseSiyoni mana baba limi ngase ngibona bheka iwundlu lami elimi ayisho njalo funda kahle u Revelation lo ngithi Isambulo okhuluma ngayo funda la kufunda khona wena ngeshumayela umbathi u14 verse 1 yafunda yes ngase ngibona bheka iwundlu limi entabeni yaseSiyoni kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyisikhulu namashumi amane nane eziyikhulu namashumi amane nane yes banegama lalo negama likayise elilotshwe emabunzini abo 144 leyo ngase ngizwa izwi livele ezulwini linjengezwi lamanzi amaningi nanjengezwi lokuduma okukhulu nezwi engelizwayo lalinjengelababetha amahabhu abo bahlabelela igama elisha phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwezidalwa ezine namalunga kepha akubangakho onamandla ukufunda lelo gama akoqala ke la ngifuna ukuchaza njengoba kukhulunywa nge144,000 yes i12 tribe of Israel leyo okay eyayime newundi entabeni yaseZiyoni i12 tribe abantu inkulungwane ezingamakhulu amane nane izizwe ezishumi nane nambili lezo la zakhuluma ngazo lapha
ukuthi ubusile indlu kaJakobe kuzobe phakathi. Yes. Asibuke ngezansi verse 9 ke. Siyibone le 144 angithi. Yes. Imentabeni iziyona imene ewundlu. Then ngezansi verse 9. Okay, ngifuna ukufunda uverse 1 futhi. Khona ngifuna ngifunda. Uverse 9 kuyo le 14. Yalandela enye ingelosi yesithathu. Yes. Ithi ngezwi elikhulu, uma kukhona okhuleka kuso isilo nomfanekiso waso. Mana uverse bando. Uverse 9. Uverse 17. Isho ngezwi elikhulu uthi, mesabeni uNkulunkulu, nimnike inkazimulo. No ngifuna khona into engiyifunayo lapha. Encane nje. Wasukhipha isikabelelo baba. Ngifuna ukukhipha. Lalela baba, ngicela ungikhombise Ngicela ame kancane baba. Bengicela Ngicela umnike ithuba ngoba ngezwini kaJesu asithakangeni ezulwini ke. Ame kancane baba. ngicela uthi ucela umnike kancane. Ngoba lokhu ufana nokuphapha lokho akwenzayo. Okay, ngicela uqhubeke baba. Baba ngicela uqhubeke baba. Yes. Ngifuna namhlanje uzokungavuni uzokube yiNazaretha namhlanje. Ngifuna hayi Wena ufuna ufunde bani? Baba unyambozi, baba unyambozi. Ngifuna le verse elithi mhlawumbe chapter 7 lo. Chapter 7 verse 9. Isambulo. Yes. Chapter 7 intemnani ngeBhayibheli siyolifunda verse 9. Lakho. Emva kwalokho ngabona. Oqala ngenhlaka. Uverse 5. Ile engiyifunayo ke leyo verse. Ngifunde kuverse 1 u7. Uverse 1. Ngiye kuverse 1. Ngizoba fast manje ngoba isikhathi sami siyangishiya. Emva kwalokho ngabona izingelosi ezine zimi emagumbini amane omhlaba. Zibamba imimoya emine yomhlaba ukuze kungavunguzi moya emhlabeni naselwandle nakowodwa umuthi. Ngase ngibona enye ingelosi yenyuka empumalanga inophawu lukaNkulunkulu ophilayo. Yamemeza ngezwi elikhulu kuzo izingelosi ezine ezanikwa ukuba ziwone umhlaba nolwandle. Yathi ningoni umhlaba nolwandle nemithi size sizibeke uphawu izinceku zikaNkulunkulu wethu emabunzini azo. Ngase ngizwa umumi wabekwa uphawu. Umumo waba. Ngase ngizwa umume wababekwa uphawu. Izinkulungwane ezisikhulu namashumi amane nane. Futhi iyo le kusayile 14. Yes. 14 verse 1. Cela amo ubaba lo. Uverse chapter 14. Yes. Verse 1. Yes. Chapter 14 verse 1 ngabona iwundlu limentabeni bekulo abezinkulungwane ezingamakhulu amane nani. Yes. Abantwana baIsrael ibo lapho kukhulunywa ngabo lapho futhi. Okay. Ethi emva ufunda futhi qhubeka. Lapha ufunda khona. Okay. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu. Izinkulungwane ezisikhulu namashumi amane nane ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwaIsrayeli. 144 Israel lo. Yes. Qhubeka ke sizwe emva ukuthi woba. Esizweni sikwaJuda babekwa uphawu abayizinkulungwane ezishumi-12. Esizweni sikaRubheni abayizinkulungwane ezishumi-12. Esizweni sikaAsheri bayizinkulungwane ezishumi-12. Balwa laba bangeke. Esizweni sikaNafetali abayizinkulungwane ezishumi-12. Esizweni sikaManase abayizinkulungwane ezishumi-12. Esizweni sikaLevi abayizinkulungwane ezishumi-12. Esizweni sikaSakare abayizinkulungwane ezishumi-12. Esizweni sikaZubuloni abayizinkulungwane ezishumi-12. Lapho sokukhulunywa ngebandla lamaNazaretha ke la. Abayizinkulungwane nezishumi-12. Ucabanga ulazi wephi iBhayibheli? Funda baba. Ngiqhubeke ngiyofunda lela lifunda. Funda le verse. Hamba kunani lapho uzothina ke manje la sigcwele khona ihlelo. Emva kwalokho. Emva kwalokho. Okay, nyambo sicela uthi ngicela siqhubeke. Ufunda ngathi ke kuhleli lapho. Okay, ngicela uthule baba unyambo ngifundele. Yes. Emva kwalokho ngabona bheka ke isicuku esikhulu. Awu ngoJuly zobe ebesinganakubalwa umuntu. Sivela kuze zonke izizwe nemindeni. Izizwe. AmaNazaretha aseNatal kuphela. Okay. Hayibo baba umbali. AseNatal kuphela. Lawa nayiGoli lawa semahostel. Okay. Nemindeni. Izizwe. Nemindeni nabantu nezilimi simi phambi kwesihlalo umthethwa baba umthetho ngicela sifunde ngoba iverse lakhe ngiyaxolisa siyankitaza imnandi le ncwadi. Emva kwalokho ngabona bheka ke isicuku esisikhulu ebesinganakubalwa umuntu sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu. Ngicela baba
cela uthule cha ngithi Okay. mnandi qhubeka thula akavala umlomo Yes. lento le Hamba futhi uzofika ku-13 uhambe nayo, hamba nayo. igama elibe phapha umuntu Okay, ngicela ngoba lento uthi ikhuluma i-out akayizwa ukuthi Okay, No, ngicela ngeke ukhulume phambi kwakhe. ngasho lutho kuyo ngeke ukhulume phambi kwami igama elibi Okay. mina ukukhuluma igama elibi uyagcuma ukuthi amanazaretha hayi uyabheda Qhubeka lencwadi. akho nazaretha lapho Okay, kukhulunywa okay. qhubeka nayo incwadi wena. Babumbatha ufuna ngicine kuphi? ufunda kwesho mina Okay. Emva kwalokho nethi ngabona ngiyacela ngaphazamisi Yakho, Babu qhubeka. Nyambosi ngicela ungaphazami ngoba Ayike. uyaziphazama Thula and isikhathi thula. sakho sokuphendula Qhubeka. kufanele sifike kuzo khona ukuphendula. Qhubeka. Simi phambi kwesihlalo. qhubeka Uyabona ke manje ufuna ngichubeke bese ngifu verse 9. ya Abesingena kubalwa umuntu sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu Akho. nezilimi simi phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu ya Sembethe- iwunto bani uJesu angithi sembethe Hayi, Shembe. izingubo ezinde ezimhlophe Kodwa Nkosi wami, Shembe lo siphethe amahlamvu usundu ngezandla amagade zazo esuku Qhubeka. bezandla yes zaqhubeka yes samemeza ngezwe elikhulu sithi awu Nkosi yami insindiso ngekaNkuluNkulu wethu ohleze esihlalweni Awu, Nkosi sobukhulu uJehova naye Lapho. uwundlu nalo Qhubeka. iwunto nezingelozi zonke ezazimi zihaqe isihlalo sobukhosi namalunga nezidalwa ezine zawa phansi ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi sakhuleka kuNkulunkulu sathi amen isibusiso nenkazimulo nokuhlakanipha nokubonga nodumo namandla nokunqoba makube kuNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade amen yes Yes. uverse shona 1 ku-13 U-12 lo. awuhambe ku-13 shona ezansi mana we lokhuza nyambo zokukhuluma into yefake lapha yes lalela baba yes lana akaqedele phela. ngicela uthula kulona akakasho ukuthi ngiqedele manje into azoyichaza nguneliseni akaqhubeke no nencwadi akaqhubeke Qhubeka qhubeka nencwadi. khulumike nenyambo nyambo enjengale babumbathi qhubeka angizofunda ngoba Hayi. wothi ngifundele khuluma verse nomuntu olokhu ekhuluma inkinga uliqondi ibhayibheli Okay. qhubeka nencwadi ngicela qhubeka bambathi qhubeka nencwadi qhubeka bambathi qhubeka bambathi nencwadi. asofunda verse angifuna ukukhuluma nomuntu okhuluma uyabaleka lo angithi manje yimi engifunda ivesi yes akathuleke yena ngicela ngeke uthule unqabule babunyambosi phela ngiyalazi ibhekephi babunyambosi Thamana Qhubeka nayo thula incwadi. qhubeka ngiyaphi kuba wena wazi lutho ngale ncwadi we Thula. into ekubulalayo yileyo nto Baba. babunyambosi ngicela uqhubeka Ngifunda baba le ncwadi ngoba ngizama ukukhipha le ngqondo atshelwe yona wascrutinize wenziwa into engekho yes lana angithi manje lento yokuthi uJesu wama 12 times wama Israel yes yile inqondo yabo ekhohlwa ngayabantu Mfowethu. lana uJesu uyinkosi kusukela ku Old Testament kuze kufika ku New Testament Yes, lapho njengobona beme newundlu beme nalo entabeni iZiyoni ikhwaya leyo babecula igama elisha Thethe shomba thi uthatha isambulo 21 verse 12 nama- ufuna ubatha izwe ayikho kayishomba Qhubeka. isambulo 21 verse 12 Angithi imbaza uthi ngikhuluma ubatha ngicela kangeke umnika ithuba iqhubeke bambathi yabo ngenxa yesikhathi ngenxa Ingeke. yesikhathi Ngicela uqeda la. ngizocela siyiphoze ngenxa yesikhathi okay yes ngicela siyiphoze la ngicela ugcina ngale ncwadi yokugcina yes mfowethu ngiyacela ngiyazi ukuthi ngicela ukuyiphoza la ngenxa yesikhathi cha ukuthi ufuna umbatha abotha kangeni kule ungakhathazeki ngenxa yesikhathi ngicela siyiphoze la iningi sizoqhubeka elikhulu elingenakubalwa kushiwo abantu bezizwe la akuthi manje ngabe sikhuluma la mangafuna abantu abaqhamuka emhlabeni kuba Sambulo 21 verse 12 ibe yinye Yes. ngeke ngikhulume mina Hayi. ibe yinye nje mfethu amavesi Cha, ungayifundi. no sizoba no part Kunekhuluma lo 2 baba. sizoba no part 2 le ndaba ifuna upart 2 babukeli bethu le ndaba idinga upart 2 ngoba angazi ngivale kanjani abanye kuthiwa ubambatha uyinyoni ubaba unyambosi naye kuthiwa uyaphapha so angifuni ukuthi ngigcine sengithi ngiyifakazela so babukeli bethu asubscribeeni lapho sicommenteni singakhohlwa ukushare ilink and as well bafo- sihlaleni la ekhaya Bafo- and Bafo- ubuze imibuzo ofuna uba nayo sophinde sibe no part 2 na kanjani upart 2 siyokuba naye upart 2 Ukuvalelisa la. siyokuba naye abasavalelisa ukuvalelisa mina amen yeah manje ushemba inyama umprofeti sekhuluma umoya uthi la ngesikhathi sakhe umhlaba nobaba la kunendawo uyayibikizela amanzi eputshuka kabi ngafaka amatshe phansi direct ayisithupha ngivala amanzi ngakho ngicela ukuthi ufuna imishini ithi ugubhe ikhiphe lamatshe ayisithupha khona lokugcina eliphansi lelo tshele likhulu yilona ke engifuna ukuthi njengamanje la match akhishwa lawo match ngikhuluma indaba ela South Africa ekhona bayazi osibundebele kwagcina indaba selilungiswa lihlonishwa kwenziwa umkhosi omkhuthi idamu lam prophet Isaiah Shembe ngemsebenzi omkhulu